Jesu Kristu inkosi mkhulu, ngiyakubingelela mkhulu egameni lenkosi yethu Jesu. Mkhulu, uNkulunkulu into angenzele yona. Ifoni yami vele yawa phansi ya-crack-a ilokhu njana i-screen sanama-colours ahlukahlukene. Kwanzima nje ukuyicofa, kwanzima nje ukuyisebenzisa. Ngavele ngathi nje mkhulu, oh Nkosi yami, inkonzo ngizoyilalelaphi? Ngayifaka ephaketheni. Uma ngithi ngiyayivula, ifoni sengiyakwazi ukubona ama-app, sengiyakwazi ukubona amagama abhaliwe. Njengamanje ngisebenzisa yona mkhulu, kodwa inkinga yayo angisakwazi manje ukubona i-date ne-battery. Kodwa kubalulekile lokho, kubalulekile ukuthi sengiyakwazi ukubona ukuthi iy'nkonzo ziyangena, sengiyakwazi ukubona imibhalo. uJesu Kristu inkosi. Nokuthi mkhulu, okunye futhi ngesonto omunye nje usisi begula, shuthi wavele wamuva ekamereni lakhe wazohlala la ekamereni lami. Wathi omunye, hawu usuphila kanjena kade ulapho bugula uyibhoqa. Wathi angazi nami, kuba ngifika nje kuleli kamero lanomthangi vele ngizizwe ngi-right, ngizizwe ngiphilile. Kumina mkhulu kuvuke lo hlezi kusho ukuthi kumele sikhuleke. Umuntu uma engena ekhaya lakwakho noma kuthiwa ubegula, kungangeni kube ngaphandle nje, kube ngaphandle kwesango. Ngamdumisa kakhulu uNkulunkulu mkhulu, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Thanda ukubingelela umama apostoli nobaba apostoli Ntsibande ngegama lika Jesu Kristu inkosi yethu. Bingelela nabonke abazalwane nabafundisi basekhaya leZwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu endaweni yaseWitbank eMpumalanga. Ngibonga ivangeli, ngibonga umusa lo uNkulunkulu angenzele wona esikhathini sokugcina. Ngiphinde ngibonge nembongolo egitshelwe nguNkulunkulu le ayisebenzisayo esikhathini sokugcina. Ngiyabonga abazalwane, ngifuna ukuletha ubufakazi bami okweshume. Mina bengingakhiphi okweshume, kodwa bengihlele nje ngihola imali, bengasebenza kancane, kodwa okweshume bekungihlula kakhulu ukuwukhipha. So ngangena esikolotini isikoloto vela esiningi lapha ngisakhona ukuphuma because okweshume bengingakhiphi. So ngazi abazalwane bafakaza bathi uma bakhipha okweshume uNkulunkulu babenzela ukuthi nokuthi. So nami ngasitshela ukuthi ngifuna ukukhipha, ngifuna ukubona ukuthi uNkulunkulu uzongenzela na. So ngakhipha last of last month, ngakhipha futhi end of October. So uma ngikhiphile ubaba wangikhulekela. So ngahamba ngeFriday ngeWitbank. So ngafika le imali yokubuya singabona ukuthi angisenayo. So bengiboneka omunye umama ngathi ngiboleka i-200, wangitshela ukuthi anganayo. So ngahamba ngey'nyawo sekubusuku. So ngathi usuka lapha ngihlala khona bengifuna imali yokugibela itaxi, ngathola ukuthi imali anginayo. So ngasitshela ukuthi vela sengiyahamba. Uma ngihamba vela besekubusuku phezu kwebridge. Uma sengihamba lapha ngabheka phansi ngathi ngabona iphepha, ngathi imali, ngayidobha. Ngabona enye futhi ngayidobha, ngabona enye futhi ngayidobha, ngabona enye futhi ngayidobha. Hayi bazalwane, ngabonga kakhulu. Yonke uma sengiyihlanganisile sebeyithi 400. Ngathola imali yokugibela ngekhaya, ihle iphinde futhi isale. Ngiyambonga lo uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngiyabingelela entabeni eNhlanhla, ngiyabonelela ekhaya leZwi. Ngibekele bampostoli uNtsibande, umampostoli uNtsibande, abazalwane bonke egameni elihle lethu Jesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi.
Baba, ngithanda ukuthi lo bufakazi bengabe ngibulethela last week, so ngiyabona ukuthi uNkulunkulu kade angenza ukuthi buqoqeke bonke lo bufakazi ngibulethe bubonke. Baba, ngibonga uNkulunkulu ngokungisindisa, bengihlaselwe umoya we-stroke. Bengizizwa kumaviki aphelile ukuthi ngathi sisama ngimnandanga, ngizwa ngathi ngiyagula kodwa ngazi ngiphethwe yini. Ngitshela abantwana ukuthi hayi ngiyagula, ngazi ukuthi kodwa ngiphethwe yini, angikho right, ngiyazi ngicela ngikhulekiseni, ngikhuluma nabantwana endlini. Bathi abantwana-ke, mama sifake umkhuleko wakaMaroma 10:9, kodwa lo baba uNtsibande ngenkathi uNkulunkulu umgcwalisa ngamandla sifake wona lo kwaMeyi nge-18. Baba sawufaka, bathi asiwudlaliseni ubusuku bonke, ukhala ubusuku bonke. Baba senza njalo. Masiwudlalisa usuku bonke baba, ntathakusa ngabo-4 ifoni sibeke eceleni kombheda ngilala khona. Baba ngashaya i-stroke, isandla sagobeka saka-right, kwabugobeka isandla ngamangala kanti vele angilelanga, ngisengimamele umkhuleko. Ngasingasikhulekela ngathi uJesu Kristu inkosi, ngalula isandla sami, ngalula sami, ngalula nengalo, ngalula nemino yami esegobekile imino leka-right, ngayilula ngathi uJesu Kristu inkosi, ngaba right. So ngakhuleka ngambonga uNkulunkulu, ngavela ngaguqa ngakhuleka ngambonga uNkulunkulu, ngakhuleka manje nawe sengikhuluma Roma 10:9 lo wahlaka 18 Meyi, ngakhuleka khandlula baba. Naku sesemsebenzini futhi manje ngibona ngihlele ofisini, hawu kunegundane beleli kulikhona la endlini lokulihluba lingafuna ukuphuma silibona likhona, kanti igundane leli lithunyelwe. Mangisemsebenzini ngihleli ngelantshi edeskini la ngihlala khona, ngithi ethi ngisuke ngahlala kule desk lelo, ngisuke edeskini lami ngihlale la ngelantshi ngidlela khona. Mangithi ngibona isithunzi segundane sangena ofisini siyala straight la ngihlala khona. Baba ngikhuleke ofisini, ngikhuleka ukuthi uJesu Kristu inkosi. Mangithi ebusuku mangilala kade ngiphupha ngathi ngisemsebenzini, kunobaba omunye uthe sengithola inyoka la emsebenzini naye la ngifuna ukuyifaka lapha esitorumu sabo. So lo baba makayifaka lapha esitorumu, ngithi uthathe kuye ngicela uvule masinyane ingene le nyoka. Hawu mangisasazama ukuzabalaza ukuvuka le nyoka sengiphethe ngesandla, mina isandla sami sesiphathwa inkwantshuma, isandla sami lo saka left sesiphathwa inkotsho, ngiphaphame. Mangiphaphame kanti vele umkhuleko sivulele vele lo okaMaroma 10:9 lo kwamhla ka 18 Meyi. Baba ngikhuleke nawe 3 times, ngilale ngivuke ekuseni. So uNkulunkulu ungisindisile empini behlasele ebuya emsebenzini baba, bekukubi kodwa ngiyabonga uNkulunkulu unqobele, uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba uNtsibande, ngizoqala ngokubonga uNkulunkulu ngokuthi angifake la ekhaya leZwi. Kwakuyinhloso yakhe isho ukuthi ngingene la ekhaya leZwi. Ngibonga uNkulunkulu ngokuthi nje ngihlangane naloya sisi wangifaka kwikhaya leZwi. Nakhona ngangingamjwayele, angimazi, angikaze ngimbone. Ngangimbonile nje la ku-Facebook wasengifaka ekhaya leZwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba ngibusisekile kakhulu ngokungena ekhaya leZwi. Ngithola iy'fundiso ey'ningi ey'nkulu kakhulu, ezinye bengingazazi ngempela, ezinye bengiqala nanokuzizwa. Ngiyabonga nje uNkulunkulu ngosami ngokuthi nje ngingene ekhaya leZwi. Shuthi Nkosi yami, ubaba lana uke wakhuluma ngokugqoka komuntu wesifazane. Hayi ngahlatshwa yizwi kakhulu ngangokuthi ngashiya zonke iy'ngubo ezimfishane nezibambanayo eheha abafana. Mina bengumuntu wesifazane obethanda ukugqoka iy'ngubo ey'ncane ey'heha abafana, kodwa ngashiya phansi. Kumanje angisayigqoki nje iy'ngubo ey'heha abafana ey'mfishane ey'veza amathanga, ngisale ukuthi okunye futhi ubaba wakhuluma ngey'nwele ukuthi akufuneki umuntu afakele iy'nwele amakhemikhali. Ngangokuthi ngahlatsha yizwi futhi nalapho mhlampe uma ngingaphosisi kaphela 2 days ngabe sengiy'shaya phansi zonke, ngagunda ibhrashi, ngathuka sengigundile ngathi heyi laze langihlaba izwi laNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, heyi angazi ngiyambonga ngithini. Nkosi yami ngiyambonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba nomama uNtsibande nomndeni wonke nabazalwane bonke entabeni endlu kaJehova kuyabonekela nasekhaya leZwi. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Baba ngicela ukuletha ubufakazi ngento uNkulunkulu asenzele yona, isimangaliso. Kunomfowethu owagula ngekhanda ngey'khathi zama-90s ebhema insangu.
ngake ngamusa akasiza abantu, weqa wabaleka eseyi-teenager. Waqhubeka yahamba iminyaka, manje-ke ubesebhema iwunga. Sibonga ifundiso baba nomama, sibonga izwi enisifundisa lona. Ngangiloku ngihlezi ngikhuleka ngithi hayi mfowethu angeke afe sangena ingqondo, ngoba izwi labaseKorinte 1 chapter 2 uverse 14 uthi thina sinomqondo kaKristu. Ngihlale ngilisho leli lizwi ngithi umqondo wakhe uyobuyela. Ngikhuleka ngimcela uNkulunkulu, kodwa emva kweyifundiso enisipha zona elizenza ukuthi sizethembe, sazi ukuthi sine-authority esiyiphiwe uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani. uNkulunkulu akanibusise anigcwalise njalo. Khuluma nawe baba, namhlanje useyaphila. Uphilile engqondweni. Uma sesithandaza ntambama umkhuleko wokulala useyeza naye azothandaza. Bengivakashele ekhaya-ke kule viki eliphelile ngoLesine, ngafika bethi ubeye ngisho esontweni. Yeyi baba, ngiyamdumisa uNkulunkulu, akekho ongangaye, akekho ofana naye. Kade ngimangele ngikhuleka ngingazi kwenze njani, kodwa ngemfundiso yenu baba nomama sibonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngekhaya leZwi. Ngiyambonga umama engahlangana naye kwasiza abantu engangazi nokungazi. Sahlukana sashintsha iy'namba. Hawu, ngelinye ilanga soyangifonela, uyathanda yini ukuthi ngikufake kunayi i-group? Ngithi yebo ngifake makukhulekwa. Ngempela ngingene kanti ngizophiliswa mina nomndeni wami, ngizophiliswa mina nomndeni wonke, ngizophiliswa nabantu engingabazi. Etekisini ngeke ngikhulekela omunye umama engene ebhenga ikhanda kanzima, ey'shaya ekhanda. Ngithi mina yini ushayisekile yini? Athi ngiphethwe ikhanda. Wangena kwathi fu iy'toloni. Ngikutshela ukuthi ngakhuleka umkhuleko uJesu Kristu uyinkosi, umkhuleko ubaba sinikeza wona. Nya ikhanda sathi sihlukana nalo mama wabe sephilile kwayena ekhanda. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama nabazalwane bonke egameni likaJesu. Ngiyaxolisa baba ukudilitha, na last week ngadilitha ngabe sengiphazamiseka ngiba ngisaqhubeka. Ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu, nami ngiyafakaza ukuthi impela uNkulunkulu usithandile ngawe baba. Ngacela kubaba ake ngithi nje ngithe sengibhalile izono phansi, ngabhukha nelanga lokuvuma izono, ngabona impilo yami inganyakazi, kungekho umnyakazo nje owenzakalayo isikhashana sengingenile ekubeni abazalwane befakaza. So ngase ngizama ukungena emkhosini ngahluleka, ngangena emkhosini ngahluleka, ngaze ngacela ubaba ukuthi nginenkinga baba. Ubaba wangikhulekela-ke ngoba ngizwa ukuthi ngathi kunesono engingazange ngisivume. Kuyangima nje ngathi khona isono engasivumanga, ekubeni ngiyitshela ukuthi sengiyivume ngibhale zonke. Ubaba wangikhulekela-ke, ngangena emkhosini, kwangeneka emkhosini, kanti umkhosi ubukade ngivukelwa yimpi makufanele ngingene emkhosini. Ngangena emkhosini ngo-day 1 baba, ngakhonjiswa lento le ebikade ivala ukuthi ngibona impilo yami ingaqhubeki, ingahilisheki, kungenzeki lutho. Kuzo lezi zona engiy'bhalile, kunesono bekumele ngifake i-focus kuso, ngikhale kuJehova ngaso. Ngakwenza kulowo mkhosi. Kuthe nge-day 3 ngakhonjiswa futhi ukuthi sengikhululekile-ke kulesi sono bekade sengibamba ukuthi into zami zingakhanyi zithi bha. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, ngiyambonga kakhulu. Sekuyakhanya manje, nengqondo yami isorted, impilo yasekhaya iba sorted, ney'ngane konke kuhamba kahle. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba uNsibane, ngiyabulisa, ngiyabingelela nakumama egameni lenkosi uJesu. Ngibingelele ekhaya leZwi, ngibingelele endabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela, ngibingelele bonke abangcwele ngehla igama lenkosi Jesu. Haleluya. Ndithi mandinqine nami kwiveki ephelileyo, ngapha kweliphele khange ngilifumane ithuba kulaa nto uba yenzeke ngoLwesine. Le nto le ndithe ndisuka emsebenzini
ndidlule komnye utata endikhonzana enkonzweni. Sincokoleke, ndimncokolise ibukhulu besenziwa phaa enkonzweni kulungiswa kuzanywa urenovathwa. Ndibe ndimxelela ke ncokola ngale nto ukuthi indlela umsebenzi endikuwo andifumani nethuba eli loba ndenza umsebenzi kaNkulunkulu xa kusetyenzwa. Sancokola naye ke ngoku utata lona unenja phaa kuye ekhohlakeleyo, qha akayiqaphelanga uba iphumile ingaphandle lenja. Mna ndizobona ngento sendixhwitha apha ngasemva esiqini kodwa krikokazuka ibhlukhwe ndothuka nxa ndithi le nja lena ibiseyigqibile. Xa ndithi no man, yenze njani, ayifikanga enyameni, ikrazule nje ibhlukhwe yodwa. Ndithi indlela le ibivakale ngayo ibonakala uba inomsindo, yavele yaqhwepha yavele yakrazuka nje. Hayi, ndiyambulela uNkulunkulu. Ento sicinga uba zincinci thina zinkulu kuye, sivikelekele ngamandla. Ndiyabulela kakhulu, uJesu Kristu uphakeme kakhulu, inkosi. Okunye tata wam, ndiyabonga kakhulu ngokuba lapha ekhaya leZwi kuninzi endikufundile. Ndiyimamele nena ntshumayelo le yaSunday, indaba yothetha ngendaba yokudla, into zokudibene nokudla sithatha kancinci. Ufumanise ukuthi nyhani ufumana okokudla okudlayo ukushiye. Hayi, ndifunda lukhulu kakhulu tatam. So kufuneke sisijongile into ezinjalo, kodwa nam bendinayo laa nto uba xa kushiyekile ukuthi ibe khona laa nto, or xa uthanda ukutya okulahla emgqomeni kube khona laa nto ukuthi ayikwazi ukwenzeka loo nto. Abantu bekhona ngaphandle belambile, egameni lenkosi Jesu Kristu, inkosi. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Kade ngibekwe endaweni ebengibekwe kuyo, ibibonakala iphezulu, bese ngikhonjiswa abantu emhlabeni ukuthi banomoya. Umuntu nomuntu unomoya omlawulayo, unomoya, uno-inner being ahamba nayo, kuyena omlawulayo. Ngakhonjiswa ebebesesandleni sokudla behamba endleleni, bona bebehamba beqonde, kuthi ebebekwa left bebehamba bedwanguza. Ngikhonjiswa ukuthi abanye banomoya kaNkulunkulu, abanye banomoya wokweduka. Elithi izwi likaNkulunkulu ngalaba banomoya kaNkulunkulu laphaya Romans chapter 8 verse 14 lisitshela izwi likaNkulunkulu ukuthi abaholo umoya kaNkulunkulu bangabantwana bakaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu wenza sibe ne-self discipline, wenza sikwazi ukuzithiba ezintweni, kodwa laba abangenawo umoya kaNkulunkulu bahamba isinoma ikanjani. Lo moya ophila kubona ubenza ukuthi bengakwazi ukuzithiba ngoba bakontrolwa yilo moya okubona ongabahambisi ngokwentando kaNkulunkulu. Lo moya okufumaniseka kuwo ngokwezwi likaNkulunkulu kufumaniseka imisebenzi yenyama lapha ebalwa kuGalatians, kwabaseGalatia chapter 5 verse 19 to 21. Elithi izwi likaNkulunkulu labo-ke ngeke belidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokusipha ukuqonda ukuze sikwazi ukuzazi ukuthi masenza izinto noma inkambo yethu emhlabeni silawulwa umuphi umoya ngalezi zinto esizenzayo. Jesu Kristu uyinkosi, engathi sonke singabantwana bakaNkulunkulu besingalawulwa umoya kaNkulunkulu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyacela ukuxolisa kakhulu ngokuthi ngisende late i-message yami.
okusho ukuthi-ke bengihlushwa i-network ngoba kusukela Monday last week i-network yami bingekho right. So kuthe ngolwesine it was quarter past 3 ntambama la ngabona khona ngathi iyabuya i-network. So ngase ngasenda ngaleso sikhathi kanti kusho ukuthi iyaphinde yadelaya yabhlokha kwaze kwaba Friday ekuseni. Ngiyaxolisa kakhulu, angithandi ukungalaleli kodwa ngibe naleso simo esinjengaleso. Futhi ugesi ubungekho. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nabazalwane basekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngivuka nalamazwi atholakala kwezenzo chapter 20 verses 24 ngaphansi kwesihloko sithi uPaul uvalelisa kwabase-Efesu Emiletu 24 ufundeka kanje uthi, kepha ukuphila ngikushaya into yalutho ukuba kube yigugu kimi, kuphela ukuba ngiphelelise ukuhamba kwami nenkonzo engayamukela eNkosini uJesu yokufakaza ngevangeli lomusa kaNkulunkulu. Ngidlulisa amazwi enduduzo kuMamcele, silahlekelwe kakhulu uyena. Mina-ke nje personally ngilahlekelwe ngoba emva kokuthula ubufakazi bami nge-tattoo bamthinta lobo bufakazi, wabona isibindi sokuthi ngathatha i-screwdriver ngasishisa, ngase ngishisa i-tattoo. Wangithanda, kwathi kuphuma inkonzo wayesengibiza wangicela nje ukuthi ucela ngibe indodana yakhe. Besibonana-ke njalo ey'nkonzweni uma ngabe sifikile entabeni yendlu kaJehova, ngihambe ngiyombingelela, wami unjani, uyaphila? Hawu ndodana yami kunjani? Uthanda kanginikeze lona. Ngikhumbula kade kuvulwa intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngafika nonkosikazi, ngathatha unkosikazi ngayomkhombisa yena. Wajabula, ulimele nonkosikazi kakhulu, silimele kodwa-ke uNkulunkulu uma ngabe sevumile akukho esingakwenza. Sithi umndeni wakacele dudu, uNkulunkulu sengazuthi engavala isikhala sabo. Uhambe kahle, wahambela eNkosini. Siyambonga uNkulunkulu ngempilo yakhe, yize noma sibe nesikhathi esincane naye. Siyambonga uNkulunkulu, uthanda akasiphe lona. uJesu Kristu inkosi.